mina sisurrounde leli bhilidi bese siyama sithuke sithi du ungena amaphoyisa ngaphakathi. Uma wayinduna lama uma nje kuke wakhona oyedwa phakathi kwethu, uma kuke wakhona oyedwa phakathi kwethu okhulumisa umuntu ofika, ngicela umuntu ophethe lento amlahle phansi, ngoba ngeke size sinqobe lutho uma singalaleli. Ipolitiki yanifundisa ukungalaleli, yanifundisa ukungaholeli. Sizonihola-ke manje, sizonifundisa. Sicela amaphoyisa aseshe leli bhilidi. Hayi, bekushume kakhulu lana ngesikhathi uPhakelo Mthakathi ehola amabutho akhe ethi akangene kwibhilidi elisolakala ukuthi linama-drugs. KZN, you are in for a treat, and I'm telling you right now ukuthi izinto sezishintshile. Bantu bakhathela ama-political leaders, especially uMalema esidakelwa ekhuluma ukunya kwakhe laphaya etshela abantu baseLimpopo ukuthi thina siyabazondi. Into esingakaze sisho. Nangu uPhakelo Mthakathi. Kukhona amaphoyisa. Very peaceful march. Guys, stick around so you can see ukuthi kugcine kwenzeke kanjani. Ayikhale! Ma, ningakhulumi. Asambe siyoma lapha amaphoyisa aseshe leli bhilidi. Hayi. Sukani mantombazane, sukani. Phakela uthi amaphoyisa awahambe azosesha leli bhilidi. So-ke nanga amaphoyisa ke asathi azozenjani. Hayi. Uzosesha leli bhilidi okutholakala ukuthi udayisa ama-drugs. La iphoyisa liyafona, maybe lifonela ozakwabo. Kapteni uyafona, ufonela ozakwabo. Ufonela ozakwabo. Hey, sikephi la senzenjani manje? Hayi abantu bathule. Bafuna ukwazi ukuthi senzani nje abantu. Sisefake yama-drugs. Umthatha siqaphe leli bhilidi, amaphoyisa angene la eqala lona aseshe ukuthi ayikho into erongo khona, kodwa sesizothi u-third floor no-fourth floor wakhona yilapho kubekwa khona ama-drugs. Siyiqapile leli bhilidi manje. Okay, siyabonga. Yabona lo khulumayo ufele emntwini. Ubiza uPhakelo Mthakathi ngobhuti. Yabona inhlonipho kaZulu inde kakhulu. Ungakasibona ukuthi sihlonipha ngempela. Into esingayifuna sifuna, especially abantu bokufika abangekho documented. Namhlanje bathe abapake lapha kuleli bhilidi, siyalibona lapha phezulu kuthiwa ku-fourth floor ila kuphekwa khona ama-drugs. Stick around bafethu, you're watching Durban Online Podcast. Siza ukuthi kuhamba kanjani. Don't forget to subscribe, like and share. Akasibheke ukuthi azotholakalani lama-drugs. Siqhubeke nohlelo. Aka amaphoyisa. Asekhona amaphoyisa. Nali uthango liyakhanda uthango. Asetshenzwa manje ukhanda uthango. Nalo uthango. Nalo uthango ePoint Park. Kunzima. Amaphoyisa halokhu hambe njalo.
uyaphuma la. Thina sikuphi? Yabona lento ebonayo kuthiwa uthango, ukukhanda uthango-ke la kuthiwa co-foreigner ezokwazi ukuphuma la. 2, amabutho nawo wonke umphakathi ojoyine uphakela umthakathi akumele mfethu bakhulume nomuntu ozophuma la, ngoba umuntu ozophuma la kuthiwa uzothola isiqwayi, uzoshawa ngesagila, uzoshawa ngenduku. Njengoba belala nje basemsebenzini, njengoba beshaya lolu thango la benzela beshaya information yokuthi ungabisabikho umuntu okuzothiwa ayoputshukile la noma angazi ukhulume nobani ayikhale. Namhlanje sinelanga lonke bafethu. Sharana kakhulu mafethu sifike ku 10k so that sizobona yonke isimo, sibone yonke indlela. Sibone yonke indlela, sibone yonke ukwenzakalana la. Nalo uthango liyakhola uthango likhande uthango. Nangomunye uyaphuma, ngijabona umunye uyaphuma. Amaphoyisa bafika bakasidlula. bafethu Sharan. Sharan nani phela bafethu nginifice nikhona noma network iphelile. Bathi nginifice ni Ayibelithi laphuma irasta laphayana bathi no mfethu uphindela phakathi. KZN, now is the question. Uma ucabanga bazowathola ngempela yini ama-drugs la ngaphakathi, and if maybe watholile yini emele yenzeke kulabantu abangaphakathi. Ayikhale. Don't forget to subscribe, like and share naleyo comment. khona. Nginifice nikhona bafethu. Ngeke ngibe ku live for content enzima kanje noma for isine nje manje bese point ade nanifuna but anishare khuthazana abantu ade semsebenzini hambe etoilet ukusale khona uyibuke lo live lo noma ube uvula live ushare njalo ifone yakho please Manje benze njani Abaphinda ama-drugs manje baflasha nama-toilet ngempela thina siloko simile la hayi kuhle wathi ngempela wathi ngempela ngiyabuza bese ngempela nesiqiniseko yini ukuthi bayaflash wenzani baba cishe bamshaya lapho uza kwethu bathi wenze content. Naw sesondela ubuza imibuzo ebhedayo ey'nsizweni ezidiniwe eganuni wabo. lezi ngiyayicukuluza lezi ngiyayicukuluza ngoba sicubule
Yabona nje manje into esidina bethu umuntu uthi uyalwa ulwela izwe lonke kunabantu ababemjaha ngamafoni ngamakhamera. Each and every move that he makes, Phakela Mphakathi is in the center of fucking everything. Hey, akele imiyeke bafethu nabo abantu kuthiwa bayawachitha ama-drugs laphayana ngamawindi abanye bewakhe flasha ngama-toilet. Hey, KZN kunzima. Depen Online Podcast, DOP! Aniwana madoda nini? Hey, yabona lama ungayasoza isitori sakho kubuye kushawe kwawena la uthi usizaphi. Ufaka ukuchaza ukuthi this is what I'm doing and I'm contributing this. Mumile nje ungazi ukuthi wenzani ukhona Phakela Mthakathi. Hlakana Zulu. KZN, stick around for part 2 la sokhombisa khona ukuthi atholakele yini ama drugs noma akatholakele.